Ngibingelele kubabukeli bonke abahloniphekile. Lolu bingelela uJobhenke walapha eNquthu. Ngixolise kubathandi bomculo nakubo bonke ababukeli ukuthi ngiyazi balindele isiqephu emayelana nomsebenzi kaJobhenke ozophuma ngomhlaka 2. Iyeza nayo madosi empeleni ngibehloko. Bathandi bomculo wesintu nani balaleli bonkana eNingizimu Afrika yonke. Siyakhala kakhulu siwumaskandi ngokukhishwa kwangezwe umculo emsakazweni uKhozi FM. Asazi sizoba yinji namaskandi ngempela ngoba ungizwe ube ngisuye umuntu ogcina ukusakaza kuphela. Ube namandla kakhulu ekusakazeni kodwa futhi umacingwane ube ulwele maskandi ngendlela eyinhlobonhlobo. Kuyimanje lapha sibonile nje uMkhosi Womhlanga. Ungizwe kuphela umuntu lapha oyekela ukuthi uMkhosi Womhlanga uhloniphe ngalendlela futhi intombi nyingi ngalendlela ekhulumela isizwe samaZulu. Lokho sikubona ngempela kusilahlisa ithemba ukuthi maxoxa umuntu ophethe isiZulu ngaleya ndlela ukuthi abantu abancane bazothola lo limo oliphethe ungizwe. Bazofunda kubani ngoba uyena yedwa umuntu empela ophethe isiZulu. Kuningi mina engifundile kuye njengoba ngidlule indlela isiZulu ebesiphethe ngakhona. Siyalimala sithina sizwe samaZulu. Bona ukuqhambiswa izinto ufuna ukuqhambisa izinto umculo kwaphesheya noma into zaphesheya ezweni sakithi. Umuntu ophethe isiZulu njengaleyo ndlela akumuntu ongakhishwa kubalazwe la. Ma kube ubonile wonke umuntu uphila phezu kwenkinga namacala. Akekho umuntu onalo icala emhlabeni ephila namaphutha. Kodwa siyaqetha uma ucingwane ekuyisele emsakazweni. Siyamdinga kakhulu ngoba ubaluleke kakhulu kuthina. Asazi ukuthi bengahlala kanjani phansi nabaphathi bakhe SABC yonke. Umacingwane siyamdinga, sibona ngahloniphekile thina sizwe samaZulu kasikhishela umsakazweni. Siyazi ukuthi umacingwane uyawumela umaskandi kwi-SABC yonke. Njengoba nami uDlubheke nje angifuni into ezothinta kabi ngomaskandi. Lokho ekungiphathe kabi ngoba isona sitsha sami engivela kiso umaskandi la ngiphila khona nakuyilami ngikwazi ukuveza khona imizwa yami ukuthi yikahle uDlubheke umuntu onjani obani. So siyacela kakhulu Macingwane kuye lokho. Kuwumlando omkhulu kakhulu ukuthi njengoba nabebona kwakulimele ikhawe umjijelo kwawuvezwa kubalazwe uhlonipheke kakhulu ngendlela engathi neminye imikhakha enhlobonhlobo yomculo. UMacingwane wonke awenza lokho. So ukukhishwa nje kaMacingwane okhosini thina sabaculi silimele kakhulu. Akukuncane ukuthi umaskandi uhlukanisa unyaka. Amandla kangizwe wonke lo akalwela lelo thuba njengaleyo. Okusho njengamanje ngoba ekhishiwe ebangisa futhi nomsindo ukuthi umaskandi ofanisa kanjani unyaka. Sibuka thina lokho ukuthi kuyele isithunzi sethu thina emkhakheni kaMaskandi ukuthi yini enza ukuthi uma umaskandi unqambe unyaka kube nomsindo. Kanti thina siphila kuliphi izwe. Sibukeka njengabaculi abanjani ngoba nathi umkhakha sibona kubaluleke kakhulu njengayonke imikhakha ekhona ehlezi iminyaka yonke. Kusiphathe kabi noma ophelile sibona ingoma umaskandi ngabikho engenelela engomeni ezonqamba unyaka. Lokho sakubona ukuthi kuyele isithunzi sethu phansi. Siyacela kakhulu iziphathimandla zonke za-SABC zikwazi ukuthi impela ihlangane isigungu uMacingwane ibe khona indlela yokuthi impela ushwelezelwa kanjani noma uhlawuliswa ini ngoba umuntu onile bafuna siphila phansi kwamaphutha sonke emhlabeni. Kodwa suke sonile ngaleso sikhathi uyadinga ukuthi makaxolele. EsiZulwini kukhona into ekuthiwa inhlawulo. Uma onile kufanele uhlawule udingiswe indlela ozodingiswa ngayo. Siyakhala kakhulu ukukhishwa kaMacingwane emsakazweni. Liyayiqhawe leliyani siyafisa ukuthi libe khona ngoba siyabuka ukuthi ungambikho kwakhe sizolimala kakhulu thina umaskandi. Sizolimala kakhulu. Kungezi umaskandi ubeke kwelinye izinga. Kungesiwe yedwa okufana nabo ontshata. Siyacela kakhulu kuyiphathimandla ze-SABC ukuthi umaskandi impela awuhlonipheke. Siyacela unike isithunzi sibalulekile. Abantu bayasithanda kakhulu. Ukuthi sihlale lovalweni impela ukuthi impela ukuxoshwa kwabantu abanamandla kanjani okhosini. Kuqale wasuswa untshata wabekwa le nakho lokho akusiphathanga kahle ngoba bekuyinsizwe enamandla kakhulu le mculweni wesintu. Manje sekususa ungizwe futhi ukumpela mhlawumbe ngesiphinde simuzwe emoyeni. Lokho kumpela kusiphatha kabuhlungu. Kumanje sihlale lovalweni asazi impela kwenzakalani mayelana nomaskandi.
uma nesele ney'ntokazi ezisazela umculo wethu wesintu nazo sibambe sihlale novamisi ngoba asazi noma mhlawumbe nabo ngempela bokhona futhi bethatha bekwale asazi phela kwenzakala lapho. Siyacela ukhozi usicabangele, singabala nini nathi siphinde sibe futhi amaciko ukukhishwa abantu abanamandla kanjeyana. Sibona ukhozi usingafuthi luyakuphi nephambili ngoba abantu abanamandla sibabona bengayitholi indawo lapho emsakazweni. Asazi ukuthi yini.